Yebo ngithusa khona. Uzaba kanolo so. Wena bathi wena mlungu wena hlala ngitshela ukuthi wena umuntu umlungu akusemuntu onyama kanti wena unjani? Sengimlungu ngivela ngihlala nemlungu esikhathini esiningi. Uyangibona vele nje nekhala konke nje kushintshile. As from now vele guys sengihamba nebelungu ngisahamba nebantu. Awusohamba nabantu? Uma nihlangana nami endleleni my guys. Uyadicapha. Nivele ngithi hi Whitey. Kusukela namuhla vele. Manje vele napalisha awusayidla ngithi wena somlungu. Kanti ufuna ngishintshe konke nemenu. Uthintshile ngamenu ngale style sawo. Ingazi ngishobela amabele guys. Angathi ngulo usifuna kube mlungu sovela change. Okay, kufuna ngicale ke ngipractice. Ngoba nebelungu nabo. Ukhuluma ngales high English phela ukuthi hi guys, how are you doing? Hi guys, how are you doing today? I think I'm fine. Yes, but ukhuluma posh nyana ukuthi oh my word, I'm just like so over. Okay, God. Oh my gosh. Yes. As from today, ne? Yes. Mlungu. Yeah. Ningikhola Whitey. Then I will respond. If ever ngiva umuntu athi, Dolly, you be like just like quiet please. Yeah. Exactly. You know me. Uyafunza shem, to be strong. Very well.